last khona ngila ethenini bafowethu ngiyazi ukuthi abaningi balufuna lolu gazi lolu libofuzo ayozani bafana nizophingisa lithanda bafana nizophingisa lapha endlitsheni uyalibona igazi leli lokuthi uvela uthandeke nje uyabona uthandeke noma ubheda uyabona ya lelo gazi vele uhalelele nje uyabona alwandile uzani phela abafana nizophingisa lapha endlitsheni ngoba ngomthetho asikho isizwe noma isigodi okufuneka kuthiwa asinalo lolu libofuzo leli igazi leli lasemdlitsheni so funeka futhi kuhamba kwesikhathi ngicine sengenza lento okuthiwa i-sperm donor ngidayisa uyabona ngenza i-sperm donor ukuze abantu lolu gazi litholakala yonke izwe ngoba phumulo likhona olundi likhona kwahlabisa likhona hluhluwe likhona ntuba likhona enkandla emahlayizeni likhona akazi ngabala ngithini egoli kwantokazi yaduma likhona kodwa likhetha imizi yabo uzani bafana nizophingisa uyazi ukube kuya ngempela ngabe umfana impela uphatha udadewabo nizophingisa nje nizothola lolu gazi ngoba lukhona lona bo ngihlelo inhlanhla lapha kodwa futhi into ejwayelekile kwi-email yami lapha kuvela belungu base-Italy basentaliyane base-Italy bathi hayi Igcokama sihambe siyishayisa lapha sifuna wena uyabo iyafuna into yangempela awuvela uthi iqunje vele uyithole yabona awusheshi uyithole ayisoke bafowethu ke saxoxa ke nabo lapha ku-email lokho sixoxa nje nabo sixoxa nabo ingqoqo zethu lokho zaqala ngoSeptember unyaka owedlule last year lokho sixoxa nje ku-email bagcina ke sebethi ke bazongithumelela impahla ke kade zafika lapha around Johannesburg ukuthi ngoba nami bengibusy eKZN ngi-up and down lapha njengensizwa ke ethanda ukuba nemindeni eminingi yabona ngizenelisa uyabo so ke bangibuya ke ngiyathola ukuthi ke lapha izolo ke sebeyangilethela ke bangilethela nanti ibhokisi angikalivuli ngoba ngithenga ukuthi ngiyalivula kancane lapha phezulu ngathola ukuthi kuqinatelwe ngaphakathi ufuna ukunikhombisa nje bafowethu ngoba inkinga yami iyodwa bafowethu angiyena umuntu ohlale okholelwa ekuchazeni isikhathi esiningi yabo kodwa inkinga yami iyodwa bafowethu baningi ombombayi uyabona amasempo ethu uqhakele njengami kunabantu ahlale bekuchaza nje abahlale ukuchaza nje bethi hayi no Igcokama linje uyabo Igcokama linje uyabo so ingakho ke isikhathi esiningi sengithanda nje ukuthi lezami zonke zibe nofakazi mangizenza ngizenze nani ngibe nani nibone uze nikwazi ubatitinya kahle bashaya yeah awuthi sivule lapha thola umese lapho baba ngibone tekwa yeah sivule lapha kuphela akukuningi nje bafowethu lokho nje ngizomkhombisa lento le yabo ngizomkhombisa lento iphepha leli alibukisise kahle ngilisondeze ish no alibukise anilibukisise la ngisondeze la yeah nakho la from Italy nangu Italy angisabi manje address ngathi manje ngokuzala angisabi address vele iyo nekade ngayikhipha anendaba lo ngifihla ama address la yeah bafowethu yikho lo Mthandeni King from la phepha nibona khona leli gama leli siputukezi bese ke kuba i-address yabo leyana phezulu bese kuba ke ubani Santa Maria banibani yeah basuke Italy lento so ke ikhona ke njengamanje iphepha la khona leli ize straight ize kumina ihamba ngebhanoyi izinto lezi bafowethu kokufuneka ngabe vele ningamabhinqa niyazi ukuthi zideserve uba ngezami zonke kufanele bezami zonke lezi zinto iyodwa into eshayayo ilokho unganaki yabo anginaki mina bafowethu bavele inhlanhla siyibhubhudla lapha emditsheni so bafowethu ingakho ungizwa ngikhuluma ezinye izinto bengayinabi yabona before so sisi ngiqalile ngiphendula nama message ma email yabona ngithola izinto eziningi lapha ukuthi awu Simbi wayenzele ngiyafuneka yabona so ngingaphendula ke ngaxoxisana amadoda angithumelela lokhu ngawatshela ukuthi hayi angazi ukugqoka senivumelwano kusafanele sibe nazo ezinkulu njengoba bese Italy nje uyabona ngoba manje angazi ukugqoka zokukhipha nje lapha
abafana lapha omshopho betapa ngoba i-contract enginayo nokhathi sike nje yini special from overseas. Hawu. Ndikunani incwadi. Uyincwadi lapha ubambele la Ne-proposal letter. ana mana shoot la Proposal letter. shoot la ngivula le ncwadi lena ngoba Hey. mhlawumbe khona ibhomu Uthi bo. ingafidi ubone behlweni ikalakatha Yebo, ngabe environment inkosi emaskande. awusona madoda hawu bakithi ubakithi bas shoot nansi i-envelope yakho emnyama le yabo sengivulile bafowethu ncwadi ke le ngithola phakathi ivaleke kanje uma uyibuka le ncwadi mase uyivula mase uyivula ibukeka kanje sondeza ithi dear Mthandeni, with this gift the entire of Abathi family wants to give you congratulations for you for the release of your new album. We hope Abathi product will imagine funda lapha ku life will accompany you in all your success. Good luck for all Abathi family. And Family. Family, yes. Hey. It's like family. Handwriting kadokotela. Hey. Cha bafowethu ke basho njalo njengoba nibona nje nani basho khona lokho impela ukuthi impela ke ngalesi sipho with this gift ngalesi sipho the entire Abathi family with to give you congratulations for the release of your new album. But congratulations bathi bangihalalisela ngalibhamu yami nje eshisayo. Basebezwile. Basebezisho bazayizwile. Ndashaya. Kodwa yashaya. Album lapha salala. Amajita salala. Asizingabe kwezwa yipi. Hey. Noma kweza lena ethi udlala ipiano esigqoka ingodo. Yes, buye emakhaya thina. Okay, yiwo amaPortuguese abhalela. Awuthi sibuthi khona la. Hey. Abafana sebedelay ukufika. Kanti yofana ukuvuna mfowethu. Okay. Awu, ubekiwe lapha khona amasokisi. Bezokuba labantu ingqoki isokisi. Hayi. Iso selide kanje madoda. Yibo ke lapha. Igcokama. Yibo ke labafana isikiphe esibomvu. Bazama ukungishaya. Bafana isikiphe esibomvu ngaphezulu isosa lamasokisi eqala. Leceleni lapho kuya. Bazama ukungishaya. Okay, isikiphe esibomvu lesi. Azifana zikanuba bro. Abafana bafana. Okay, yini ibhande leli khipha lokho ibhande. Ngidlulisa isandleni sami ukuze kubusiseke kuqala. Ngiyaphoka. Nanti ibhande la khona. Ayi lihle kanye ngizogqoka ke ibhande. Amasokisi one side. Ibhande wena awuveze kunye futhi. Unosibone isicathulo lesi. Bajena 35k. So ngithumela lo banana laba bantu. Hawu, Abathi mhlophe kwa. Yazomhlanje. Wari ngiyangiphoqa ngempela madoda. Imhlophe kwa. Azilazi lonke ifana nenkosi. Hawu mhlophe xa ibuyise eceleni mfana ngeke. Ibuyise eceleni. Hayi. Mhlophe kwa. Hayi. Iyaphumula kukhavela madoda. Ngicabanga ukuthi khona esinye futhi khipha. Ayike South Africa. Khipha. I-5,000 njalo i-Abathi yodwa ungakhohlwa lokho. 5,000. 5,000. Yeah. Keep it. 5,000 khipha. Hayi phakamise. Awu. Hayi. Hawu umshuku.
Wala kuzokushaya. Ayikubambe khona. Bengiqala ngaba futhi ukuthi ke kube nesimo esikanje. Laba bantu laba bayabuka ama video. Uyabona? Bethekwe. Wonke umuntu eyithekela nje, uyabona? Uyazenzela. So bagcina baze bangithola ke. Sebengitholile impela ke manje. Yimi lo. Kodwa lezi impahla zaba ngizokuyifaka ngendlela abadinga ngafuna ngayo manje. Khona into safanele sidlule kuzona. Sithi ukuxoxa. Yakujulwe. Sesixoxile vele kodwa sithi ukuxoxa ngoba manje. Umthetho wami ngifuna ukuthi kahle ngithi ngihlanganisa 40 years. Ngibe sekhona ngisho iande engigqokisayo. Uyabona? Okuyi-under ma ukuthi ngiyi-ambassador yakho noma nginika 10k nje 10,000 ungqondo yabo Yangona 10,000 kodwa hayi ujoke yini vela manje uthi ngona uyangibona la manje uthi perfume aba foster la baleta ko abaleta ko manje yini lento wakubulala phela la uzani bafana nizophinyisa uhlobo lolufuna lolu oyibhande le bese lifana nenyoka pho bese lifana nenyoka ayilihle uthi elibhande leli elinenkinjo alinabanikazi abafata kudala yiba right esicathuleni lapha engithathela amashazi akufuni lokho ayibeceleni ayi right ibhande abankingi alihle nto ahlabana ushilisa khipha lapha hlabana mashika hey yola lebone ugcina lapho ikhipha isibona yola lebone nto isibona hayi mangiqeda lezi zinto lezi ngizoxoxa la nje kancane ngifake ku-alignment bese ngivala yini ke lokho akumthokoze Iteki. Oh, wathi ukadlaza yini wathi ukadlaza umbana nongaka. Kadlaza. Hey. Ayeke ubhanana. Ubarushana nabathi umshofu. Ay. Alizofaka umshofu lezi. Ufaka umshofu. Lihle kodwa kaye, lihle. Uthi ningi nazo lezi zinto lezi nokhathi nawe lapha nazinto wayisayele ngayo ekamelweni ufuna ulandela nokhathi ngale ufuna usabuni nje ulethe la yeah uthi ngibona awudose lokho kugcina ke lokho sibona ukuthi kuyini awahlangana 30k skipper ishit ayishit ngiyabona ke njengoba ngibatshelile abelungu abanye abatshela lapha ngakhathi ngibatshelile ukuthi ngifuna umbala oyelo nombala omhlophe kumele iqhamile ngiyithandayo ngoba ngiyawasha usendlitshini ama bright colors usendlitshini ngifuna ama bright colors yeah nje ngabusana nje kanjalo lihle ayawe kulungile yawe mayile imfucuza laba ifake lapha yana sifana benza ukuthi ngagunuza okay kulungile kanyambisa ke lapha ulanda kusavuna lapha savuna pho umbhedda pho usavuna nje savuna lapha savuna nje savuna unjalo kube siyaya wethu hey umuntu usafunda ukuchaza amadoda mbeke bro amanga yabona amanga enyawenyanya manga straight amanga ukhathi lo khathi yabona ukepisi ngugqoka kanye fana ukugqoka nazo ukuthi ubona sale ngiliphi ugqoka nje kanye uzokuphosa ubona phinde kuqhoke kanye unyama lokho yangazi manje ama jacket lawa wow ayikhathi lo beka ayinako ngathandayo kakhulu ayikhathi bukani ma-Red Nation ngiphethe iqhawe la ayizaqoqa ngiphethe iqhawe ningangidabukeli mina uyabona ngiyadula mangiqashwa ama ngemcimbini ngiyi-wanted uyabona akuyona idemand ngiyi-wanted nansehle kakhulu lena ngizoyigqoka nje
ayihle kakhulu angifuni iphume la ayazi ngiyibona ngibona mara ujini lo Jinoko. ayinakho ujini lohlala efrijini uyabona Mhlawumbe nje wale befisi nyakumnya. lohlala efrijini likhohla unyawo lwami nje ozani nizophingisa manje ngifuna inyawo nje ngifuna ukutshela leyo kinto Abantwana khohla unyawo lwami buka ujini lofaka efrijini ya hayi mfethu kabi ngeke siyadadazeka manje namakotoyi hayi jikisa manje Hayi sekurathi mthombe. jikisa manje onaka lola nyawo lolo luthi Chandla yini? lolu libofuza litholakala nomaphi